Thokozani bogogo nomkhulu igama sasewuye uVusi Mabunda umhlabe umabunda omuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo kojana lamanzi uVusi Muzo uVusi imizi yamanye amadoda namhlanje wakho umuzi ovukayo ngiphethe ubaba umhlonishwa futhi ubaba uVusi uNanas Skhosana namhlanje sokhuluma ngendaba ebalekile indaba emcoka kakhulu indaba ethinta umshado wesintu ngesindebele angithi manje sifuna ukwazi umehluko phakathi komshado kweminye imishado like yamanye ama-cultures so namhlanje siphethe ubaba ozosichazela kahle ngendaba yesindebele ngoba kuningi engifuna ukukwazi ngiyacabanga ukuthi nawe kuningi ozosizakala kuko baba kunjani Siyathokoza Mr. Mabunda siyabuza mina sivuke ekhulu kwamambala siyathokoza yeah namhlanje sikhuluma ngani baba sizokhuluma ngomshado kuhle sokhuluma ngehlelo or the procedure before umuntu achada ukuthi umuntu before achada lakathoma ukuconywa wenzani kufikela kuphi yeah until azachade ngesindebele ya ngesikhethu ngesindebele asithatheke baba asambe nayo baba ngoba yazi ngifuna ukwazi mina ukuthi manje ke umuntu maseka asithi uyashela so ukushela kwesindebele kuyafana naloko kunye ngoba angithi kukhona bodudlu ntombazana nongana njawa ngazi wenze njani so manje nithini ngesindebele ya kuyafana dudlu mntazana gegele nangicomela nongana bible yangena esondweni kuyafana ukushela kwesindebele bethi nje angisho ukwesilebele yeah kunendawo la kushelwa khona specific bese ke kune procedure after soconyiwe so namhlanje soqala sichaza ukuthi kaningi bashelwa kuphi yeah after sebacomile kwenzekani yani kusuka lapho ifamily ngena kanjani manje asicale lapha mawuthi kukhona la kushelelwa khona ngoba manje phela sekuyafana umuntu yamthola esontweni yamthola emall so kukhona indawo mhlambe specific la mina uthole khona umuntu okwamanje sekushintshile ngizokodwa mala lasifundisa ababukeli kumele sibafundise isintu basazi ukuthi noma sezinto zashintsha kodwa isintu sethu sihamba la okay yeah okay manje kukuphi ke la bekushelelwa khona lokuyakudala ngoba kusemfuleni mhlambe noma kuphi okay ngesintu amantombazana bekashela la ukhamanzi emfuleni kokuqala bese kwesithu kunomsebenzi sibiza ukuthi icude yes lapho kukhuliswa khona intombazana so la kunecude kuba nekamera or indlu la hlala khona amantombazana ayenza lo msebenzi ukukhulisa omunye then amantombazana ngomgcibelo ebusuku kusukela ngabo 10 abafana bayavulelwa ukuthi bangene kulendlu bayoshela kodwa ke umfana obuya esikweni akavulelwa ibizwa ukuthi chance bathi chancing yavulelwa bese abafana bangekho bese bayashela ke manje umuntu oshelwayo umuntu lo othombile noma ukushelwa ubani lo oshelwayo kahle ngaleso sikhathi bani uvumele ukuthi ashelwe lo othombile noma mhlambe yilo umngenisi kushelwa abaphathisi nomngenisi abaphathisi kahle umuntu lakathomba kuba namantombazana sithi mhlambe ayi10 yes oyi1 sithi umngenisi unguye omkhulu obhekile konke omonitora yonke into bese kunabaphathisi laba abanye yibo laba abashelwayo esikhathini esiningi ke umngenisi akusika nengazi ukhoyela komshana ngoba usuke abusy abheka iprocedure amonitora acontrola enza konke kumele akwenze ngoba kunguye omkhulu kunguye obhekile ukuthi izinto zihambe kahle bese ke asithi Mabunda nakuyaya lapha nawuya kumele kube awukayi engomeni usese umfana osazokuya esikweni awukayi esikweni madoda manje labo namantombazana akumelanga kube intombazana nomntwana manje intombazana enganamntwana uvumelekile ukuthi ungashela ungayanga engomeni ungakakhuliswa ngekhaya kini ya kusho icala lapho madoda ushela la yibo abashelayo abafana abashelayo yila abasazoya esikweni
madoda. Phela la uyesikweni lakhona. Yeah. Kune procedure ukuthi la sewusesikweni intombazane ecomile igirlfriend yakho kumele ikwenzele ithathe ibhuku lakho or ikwenzele i-present sort of ama-present kube nesikhathi la a-present wakhona kuthiwa ilakomu and la ubuya futhi engomeni naniyongena ejardinekile nicula intombazane yakho kumele kube yiyo evula igate nangabe awunantombi ivulwa umabakho manje siyabona ukuthi akanantombi umamakhe omvulela igate manje nabo ukuthi hayi shimani lezi ya ishimane sibonakala ngalokho manje akhulunywa ukuthi umuntu ishimane kodwa aphila ngesilebele kunezinto ezenzakalayo sibona ngazo ukuthi okay lo ishimane okay lo unentombi okay lo unentombi eziningi okay manje asichubekeke naku-ke so ushelile waconywa waya engomeni wabuya by the way sizoyiphatha le ndaba yengoma ngesession elandelayo ngifuna ukuthi ngoba sithi ukuyiphatha kancane ngoba seyivaliwe manje ngendlela engi-understanda ngayo so ngifuna ukuthi siyiphathe sizoyiphatha ngesession elandelayo ngithi-ke mina sowushelile waconywa waya engomeni wabuya then sowubuyile engomeni ke sowufuna ke manje ke ukuthi ekhaya kibo ntombazana bakwazi okay angithi manje ushelile uconyiwe yes la usengomeni uyaqala manje kunento esibiza ukuthi ukudlabula ukudlabula ukuthi la usentabeni usengomeni ngaleyo period bese uthatha ubumba bese uvumba inkomo okay uyibumbe kahle lenkomo bese iba inkulu nyana wena njengesokana awukabuyi usentabeni by then yes uyayibumba nenkomo ukuthi uyibumba uyilungisa kahle uyayipenda kahle ngomsizi iba kahle iyawoma iyaqina bese ukuqina mhlambe wenza nephilo iphehla ne bese lento ziyathathwa bazithatha ibone girlfriend yakho ngoba amagama manje sewuyareport ukuthi mina ngiconiwe kulo muzi ngiconiwe kulomasonto and manje kulomasonto ngoba ngibala ngizimisela kumshada nayo inkomo engithumela inkomo yokuqala engithumelayo yes manje kwaziwa kanjani ukuthi le nkomo le ibuya kuwe nalelo phini lelo zibuya kuwe ngoba uyazibhala isibongo noma igama noma ubhala ukuthi uMadzela usuke ungamtholanga noludugu usuke ungamtholanga usuke usasekuleyo process manje bazi kanjani ukuthi le nkomo iphuma kwabani sibongo okay la usengomeni kunomuntu esimbiza ukuthi umhugi umuntu obheke wena okhulisa wena obhekene nawe ofundisa wena izinto yes nomuntu ongumhugi uye umuntu ozozithatha azithe emzini othile afike athi ngithunywe ubani usengomeni uthi nginikeze usibanibani nayo inkomo yodlabula okay futhi ke le ingcono ngoba nalentombazana bazoyigada for leyo 2 months usengomeni bazoyigada ukuthi sesitholile inkomo yakwazibani uziphathe kahle wena okay kodwa ke omunye sometimes uyakhona ukuthumela inkomo angakaconywa madoda bese ayithumele ukubonisa ukuthi unentshisakalo uyayifuna le ntombazana ufuna ukuyishada ngisho uyayithumela inkomo angakashadi ke okay asi-fast forward ke nangu uyabuya engomeni nomfana sikayisokana manje sekaredi ukuthi angashada ne kunemithetho yesintu ngesibebele ethi akumelanga kuphela 5 years la ubuya engomeni ungakashadi okay ngoba lo landela wena la engomeni lo kumele ushade umuntu ozokhona ukuphekela lo ukudla yabona ngiyakuzwa manje ke njengoba sesi-fast forwardile so nazi inkomo seziphumile ne kwamabunda ziphumile inkomo kwamabunda so mase ziphumile so kwaphuma zashoda kodwa ngithi manje mina sengiyenzile le process ukuthi ngizazise nayo yonke lento manje ke ngithanda mase ngithi ngiyozibika ke kahle sekumikisa inkomo ngisayozwa uyayizwa ngisayozwa ukuthi ngabe inkomo ezingaki ezizofuneka so
manje iyala kanjani indaba yokuthi njoba sebazi ukuthi kibo Nomathemba yimi umkhwenyana or mhlambe uNomathemba yimi ozimisela ukuthi amshade ngokuphelele kwalaphi ukuthi uNomathemba eze ekhaya kungakaphelelanga inkomo? Okay, ngichaza kunestep sisijampile lana. Yeah. After sowubuyile engomeni. Yes. Kune process esibiza ukuthi ukuveza indaba. Okay. Ukuveza indaba wena Skhosana uthatha umuntu omgwakini omdala kuwe noma angabe baba kodwa abe isokana elidala. Elithethe. Mhlambe umkhuki orubhuti wakho. Yeah. Niya kilo muzi kilo lentombazana niyafika lapha niyokuveza indaba. Yeah. Uveza indaba ukutshela bakibo ntombazana ukuthi mina njengovusi muzi ngixoye intombazana la ekhaya ngicela ukuthi la ekhaya ningazi nangingena emagcekeni ningangigijimisi ningangilimazi. Uveza indaba awuzikhulumeli ukhulumela ubhuti wakho or ukhulumela ilo ohamba naye. Iyangidida baba, ngiyadideka. Yadida? Yeah. Yazi ingidida kuphi? Ma uya lapho uyoveza indaba uye ungaphathanga next esandleni futhi lo omfweni lo naye akathathanga kanamfazi naye. Yeah. Madoda. Akanamfazi loveza indaba. Ukuveza indaba ukutshela labantu balemuzini ukuthi na ufikile wena. Yeah. Nabangakubona la emagcekeni bangathi isigebengu lokwenza njani bazi ukuthi ilo mfana waMabunda. Yeah. Uzovakashela uNomasonto. Hayi khona baba hayi indaba. Okay, it's a first step that one, ne? Yeah. Naku ke soya uvezile indaba sebakwazi and then wena njengomfana uwekuphela ekumele uye ekibo ntombazana sikubuza ukuthi ukuvusa umfana akanalungelo ukuthi athathe intombazana kibo ayolala nabo kubo mfana intombazana ayilali kibo mfana nanso indaba engiyifunayo chubeka nayo baba. Yes. Intombazana ayilali kibo mfana. That is why umfana kumele ahamba ayobakhazela aveze indaba athi mina Vusi umuzi ngizoveza namhlanje ukuthi ngiconye kuNomasonto intombazana yana ekhaya. Yeah. Bese iyadlula leyo process uyaqala uyayolala manje. Noma uya awuyi kodwa ubonakala kakhulu kumele uhloniphe uzifihle. Yeah. Kodwa nabangakubona bayazi ukuthi okay bese kule process futhi ayikumazi uVusi Mabunda sekasebenza unemali unenkomo. Yes. Siyacabanga ukushada. Uya la ngifuna khona. uVusi Mabunda ukhuluma nobaba wakhe wathi baba lapha kaSkhosana ngibone intombi. Yeah. Ngifuna ukuyishada. Nje. Bengicela niyokuzwa amanga wabantwana. Sibiza ukuthi ukulayela amanga wabantwana. Yeah. Akusekulobola ne? Okay. Then ke ubaba kaVusi Mabunda uthatha icansi, yawecansi. Yeah. Aphathe isitsha sokudlela nesokushebela ezithu. Yeah. Ahambe aye kibo Nomasonto afika athi ngubabunda ngithuye umntwana ngizokuzwa amanga womntwana umntwana ongitshele ukuthi ubone intombi la ekhaya so useyafuna ukuyishada sithi kuzani uzwa amanga wabantwana then bese bayambiza bathi intombazana kunomuntu ososo bathi ufuna ukushada yamazi hayi mama nyamazi umuntu uVusi ngiyabuma bakini bayaqala manje sibatshela bakiwo Nomasonto sibatshela uMabunda uthi Mabunda umntanakho sizomthatha inkomo eziyi14. Okay. Inkomo eyodwa sizoyibiza 1000 rand. Yes. Yabona? Yes. Then ke bese bayazwa lo okay sizile i-quotation ayiphikiswa aba negotiate bebayozwa manga ukuthi iqiniso na hayi bese babuyele emuva bese bathi Vusi sikhulumela bayavuma bakabe Vusi kayazi ukuthi ekibo Nomasonto sebayamukela ukuthi angashada nakafuna ukushada. Hayi khona uyangidida manje. Uyangidida ngoba mina ngazi ukuthi
uyozwa manga wabantwana uphethe something awuhambi ungaphathanga lutho okay isitsha ungasiphatha nenkomishi nespoon kodwa inkomo yona eyi1 nyana mhlawumbe yokubika mhlawumbe ayikho ayikho ngesintu ngesibebele asihambi inkomo azihambi njalo ngesibebele azihambi njalo inkomo uzisala ngabe uyolobola nakhona uyakhona ukuthi uye Mr Mabunda ufike uthi uvusi ufuna ukushada kodwa akanankomo eziphelele yes bese inkomo ezi-important ziyi-6 okay ziyi-6 ya inkomo ezi-important ziyi-6 esikhathini esiningi na unganankomo bathi kuwe kungcono sikucharge 10 yenkomo mhlambe plus 2 eziphilayo lezi eziphilayo ziyohlatshwa yes kahle bese A1 ezi-2 ziyaphila A1 ubanikeza yona bese bona bakuhlabisa yona bese nawe uyabahlabisa then inkomo lezi eyi-2 bazafula phakathi ihafu yakibo emkhwenyana ihafu yabomakoti zoyi-2 uyayibona kodwa manje angithi ngiyakuzwa sowuchazele yenkomo manje uma sekuziwa amanga wabantwana baze bazishaya nalezo nkomo ukuthi thina sifuna inkomo ezi11 and then inkomo e1 kuzoba 1000 manje ke umakoti ngaleso sikhathi usengakayanga ekhaya kwaMabunda akashadi umakoti noma ungamlobola Mabunda ukamshadi ngesibebele ukulobola umuntu ngesibebele kufana ukimgeja umuntu hawo madoda awukamshadi ngesintu ngesibebele after sebenze amanga wabantwana kubekwa ilanga lokulobola okay bakaMabunda bayahamba baya ekhwini kavusi bayolobola sibayazi price angisho kunjalo ba labafika baqala phansi sizolobola and then bese kuyabhekwa langabe uvusi kune process yokuthi uvusi langabe ukhulelise umntwana wa unomasonto lakathi uyohlawula umuzi bathi okay hlawula umuzi bese sifaka nenkomo eyi1 yes la uzolobola sizokafulela inkomo yabona so then izaba itopic ilanga futhi baba Skhosana yebo kanti umuzi awuhlawulwa ngama damages womntwana ya lawa nangabe wenza umntwana emzini awuhlabuli umntwana uhlawula umuzi ugeza umuzi ukuthi ungene kulomuzi wapha umntwana wamenza umfazi kulomuzi awumntwana uhlawula umuzi awuhlawuli ukuthi pregnant no uhlawula umuzi ukuthi ungene egcekeni labantu wakhulelisa umntwana amntwana wamenza umfazi manje uyawuhlawula umuzi nanoma ungakukhulelisanga kodwa ngoba manje usofuna ukuthatha umfazi uyawuhlawula lowo muzi loyo no awuhlawuli usawuthatha laba uthatha laba langabe okay langabe okay uthi uyahlawula noma ungafuna ukuthatha ngisho ukuthi uyathatha ngithi but awunamntwana lo muntu akakakhulelwa awunamntwana no cha awuhlawuli awuhlawuli bese ke Mabunda inkomo zamalobolo zi6 eziqhakathekile sizila ukuthi inkomo zedile yes ungazisho baba ya kunenkomo kamama sibiza ukuthi ibherha inkomo kamama ibherha yayisebenza nenkomo umama nakangashona lenkomo kumele ihlatshwe isikhumba sayo sithathwe siyogoqa umama ngesinto kusho ukuthi lesikhumba siba ikhofini yakhe madoda yayibona ibanjani iba sikazi lenkomo yes yayibona bese kunenkomo kababa yesi2 inkomo kababa iba iduna iba inkomo enduna and then lenkomo nayo umsebenzi wayo ukuthi ubaba nakashona walentombazane ibe ikhofini bamgoce ngayo so iduna yindoda insikazi umfazi ya inkomo enduna indoda ingatsho ngathi ikali okay indoda ngoba isifo siyakhetha nakushona umama kuhlatshwa inkomo efemale nakushona ubaba kuhlatshwa inkomo emale ngifuna specific bengifuna sicacisele ama-2000 okay ngimamelwa okay then so bese inkomo yokuqala yakamama ngisho
libherha likamama, yesi-2 inkomo kababa. Yes. Bese yesi-3 inkomo yamathonga. Okay. Ibiza ukuthi chibela bherha. Abanye bathi bevula, abanye bathi chibela bherha. Then yes-4 inkomo ekhulisa umntwana. Umsebenzi walenkomo yazini. Ukuthi nangabe Mabunda umama khona ngoba kube basebenza wakhuliswa u-auntie. Inikezwa u-auntie. Okay. Nangabe ukhuliswa ugogo, inikezwa ugogo. Kodwa ugogo uyonikezwa ababelethi bentombazana. Yona iphuma inikezwa ababelethi ngisho. Yeah. Then bona bazayikhipha bese then yes-5. Okay, uqala yakamama, yes-2 yakababa, yes-3 yethonga. Yes. Yes-4 ekhulisa umntwana ngisho. Yes. And then yes-5 ne-yes-6 lezi ebakhiphela ukuthi isibaya bakhangaza isibaya kahle kahle. Kuvulwa isibaya ifasikho. Yeah, ngibona amasonto kuyashadwa sekuqala ukuba nesibaya ziyasala lezi zithu noma kanjani azihlatshwa nesibaya. Okay. And then inkomo kababa nyakamama nayifa kumele kube nenye bayijamisele noma kumele bakhombe enye bathi le seyakamama manje ngoba leyayifile. Manje baba Skhosana ngixolisa ukukuvala wapha. Ngithi mina uthole umntwana unomathemba anomntwana ne? Yeah. Unomntwana wakwamahlangu ne? Mina wena uMabunda. Manje le inkomo lezi zisazoba yi6 nanoma ngabe lo muntu unomntwana ngaphandle na. Yeah, alshintshi into engiyazi ukuthi kunokuthi nangabe ushada umuntu onomntwana and then lo mntwana umbuzo uthi lo mntwana uyoyapi. Lo mntwana kumele asale komalume simbiza ukuthi yini umntwana usale ekhaya. Yes. And then bese kunabanye ebalandela isiko lesisuthu. Isiko lesisuthu lithi ihapa linamanye amagama ngirata nekonyana. Uyakhona ukuthi ushade noqeda ukhiphe inkomo eyi1 ukhiphe imbuzi. Uthi lo mntwana ngale mbuzi ngiyamcela ngiyamthatha ngifuna ukuhamba la ngiyomkhulisa mina ngoba ngishada umama wakhe. Bayibona? Nawo umunye umbuzo wakho. Le inkomo zisazoba u6 uma ngabe ushada lo muntu obizwa ngebuya. Yeah, ibuya kunomehluko ke between ibuya nomuntu onomntwana. Yes, yomntwana soyichazile. So manje sesikhuluma ngebuya ke manje. Ibuya umuntu oke washada wahlulana nomuntu ashadelayo wabuya. Mhlawumbe umuntu ashadelayo washona ngisho. Yes, enezakhishwa le nkomo zakhishwa zonke zo6 le nkomo lezi wahamba wahlula umendo wabuya wena wamthola so ufuna ukuthi umkhiphe ekhaya futhi wena. Ngesintu umuntu obuye emendweni akalotsholwa futhi. Madoda. Hayi umuntu akavunuli kayithuma bunta. Hayi namhlanje kufunda mina Nkosi yami ngihlezi ngithi ngivusi muzi umuzi wamanye amadoda namhlanje ngathi kuvuka wami namhlanje wami. Ngesibebele umfazi oke washada wabuya akalotsholwa into eziwayo nje ukuthi kuyahlatshwa kuhlanganiswa amadlozi kubikwe kuthiwe unomathemba sikathola omunye umuntu ozokuhlekisana naye ngale mbuzi sicela amadlozi wakibona amathemba nawakamabunda ahlangana sebenzisane. Bayibona yeah. Okay. Mr. Mabunda okunye futhi esingakubelanga sikhohle. Na ushada intombazana ehamba nabantu abadala. Yeah. Abantu abadala balobola nabo. Separate. Idlozi mhlambe makube umuntu onedlozi usebenza ngedlozi umuntu othwasile mhlambe sangoma. Umuntu lokulobola nomuntu lalodlozi uyalobola. Okay. Nawu ngabheka kahle Mabunda amadlozi ahamba ngama nationality ngezizwe. Yes. Mina ngindebele nangabe mina sekunombhiki ekhaya ngiyenza ukuthi umbhiki uze nomakoti. Yes vele. Asithi mhlambe mina okay let's assume mina ngimtswana or ngimpedi ngishada indebele.
lo muntu engimshadayo unedlozi lomnguni. So lelo dlozi kumele silobole nalo, silobole ngoba lihamba nalo mama ngoba ukuya lokuya kwesikhathi. Noma sekadlulile emhlabeni ashona kudala. Eyizukulwane lokuya lela dlozi lomnguni lingelo omunye wabantwana bese liyachubeka ngomsebenzi. Manje baba asisi ukuthi manje ngithi silendaba siyaqala ukuyindlala siyayindlala manje ngifuna ukwazi mina ukuthi nako ngithatha ngiyindebele mina ngithatha umuntu umtswana noma umZulu ngishada umZulu ne manje thina ekhaya njengamandebele sinesiko ngihambile mina ngaya engomeni. So obvious manje ngihambile ngaya engomeni ngayowela then abantwana bami nabo kumele baye engomeni bawele nabo. Manje uma sinomntana wentombazana ngoba umntana wala kwaMabunda asithatha ukuthi uMabunda umndebele even though angasumndebele. So asithathe uMabunda ukuthi ungumndebele then abantwana bamandebele bamantombazana bayathomba right then indaba iya laphayana ke kubaluleke kangakanani ukuthi lo mZulu lentombi yakwaZulu engishadile mina kubaluleke kangakanani ukuthi iyazi amasiko wethu thina singamandebele especially futhi when it comes to isiko lokuthomba ngoba ngikhuluma nje ngoba kukhona engiunderstandayo ukuthi kuyomela ukuthi lo mZulu abuye la ekhaya and then bese ke ahambe athombe nayo iqiniso lingakanani lelo ya Mr Mabunda wena ukhuluma ngeissue mina engingaba nayo mina ngishade eXhosa yeah yabona nomntwana oyi-1 entombazana. Yes. So into yenzekile la Mr Mabunda mina ke zange ngimthombise because nginentombazane eyi-1. Okay. Zange ngibona isidingo sokuthi ngimthombise kodwa ke basekhaya kithi khona ngoba bamfundisa khona bathi asize na kodwa bayamenzela okuningi kuba no-auntie oyi-1 onosesi omenzelako aphathe lo msebenzi awenze awuqede. Lawufuna angathomba naye kodwa akusiyi-forced kuyangawe naye ukuthi wena ubona ukuthi ninamantombazana mhlawumbe awu-2 or awu-3 uyabona ukuthi if kuba nemsebenzi uzostrafeka because akanalwazi. So ukusiza yena kahle ukusiza yena not to say ukuthi it's sort of i-punishment ukuthi ngoba nako vele so ushadela ekhaya kumele uthatha amasiko wala ekhaya. No usiza yena ukuthi akhone ukuba responsible akhone ukuthatha istatus sakhe akhona ukuthatha indawo yakhe asize abantwana bakhe abakhulise ngokwesiko because yena ekibo abalezi lo siko. Yes no ngiyakuzwa manje ke ngifuna sibuyele emuva kancane ngoba ikhona lento le ongangiphenduli ngayo ngithi mina inkomo kubizwe inkomo ezu11 mina ngashaya mina ezu4 and then manje ngishaya ezu4 obvious kuyaziwa ukuthi inkomo leza kwaMabunda njoba zila ekhaya kwaMahlangu ngithi mina why uNomathemba wakwaMahlangu angeze ekhaya azoshanyela amabala ashangelele umama wami. Okay lakushada Mr Mabunda uyakhona ukuthi ushade into esibiza ukuthi isigiyani. Okay. Umuzo uthi yini isigiyani? Isigiyani ukhipha kancane bese uyamcela uNomathemba ucela umakoti ukuthi eze ekhaya azokwakha umuzi. Bese ke into bakhona la ushada isigiyane awuhlabi. Okay. Ngoba ukuhlaba kusho ukuthi uqedile uhlaba imbuzi kuphela. Imbuzi lo ihlabako imbuzi ehlanganisa amadlozi wakini Nomathemba. Uyabona? uNomathemba na umfuna wena. Kumele angene isimanje. Ungene isimanje ukushada kwesiNdebele. Yilo bathi umbathiso noma ukumbathisa. Ukuvunula. Yeah, and umfazi uvunula kayi-1 empilweni yakhe. yesiNdebele. That is why wavunula awusavunuliswa ngendoda noma ngiyahlukana amaNdebele isiko lethu alila divorce. Bekusaya lapho. Alila divorce washada ushadile. Wayithinta. Yeah.
washada ushadile. So uNomathemba ungakhipha abantu bafokhe inkomo zomshado nazi zonke zi12 or 14 zihamba kanjalo. Let's say bathi bafuna 14 yenkomo wena uthi hayi mina kwamazi ngina 4. And Nomathemba ngifuna umshado sizaphinde siqedela abanankinga bathi Nomathemba nazi inkomo ezi4 bakulobolile kuba isimanje. La kuba isimanje uNomathemba ungena isimanje uNomathemba uyavunuliswa. La kumele ahlabe uNomathemba akahlabi ngoba bayathola ukuhlaba kusho ukuthi umqedile. Yes. Awuhlabi ungakaqedi ukulobona. So uNomathemba akahlabi uyathi uya kaMabunda ke uyagcobiswa kaMabunda sekawumakota ngisho. Uvusi Mabunda uza kuthi nase asebenzile sikabona ukuthi inkomo zikhona aphindele futhi ayoqedelela. Yeah. The day aqedelela uzawuhlaba. Oh. Yeah. No baba Vusi ngiyabonga kakhulu manje isikhathi sakho yazi singakhuluma kuze kushona ilanga ngale ndaba le ngoba indaba ebaleke kakhulu angazi baba mhlambe ngokuvuma kwakho ngesession mhlambe elandelayo ngaphambi kokuthi sikhulume ngale makube khona usafuna ukudlulisa mhlambe ngaphambi kokuthi sikhulume ngale yengoma le ukuthi umntwana umfana oendebele ukhuliswa kanjani mhlambe siphinde sichubeke ngayo kancane bese siphinde siqale le yokukhuliswa komfana ke ngiyabonga kakhulu baba isikhathi sakho mhlambe khona ofuna ukukusho mhlambe ababukeli emakhaya bakwazi ukuthi ba-understand kahle mhlambe noma so indlalile nje vele yandlalela. Yeah no engifuna ukusho